Gagasi FM News. Laba besifazane abanye abayizaguga ezihola impesheni bavuka njalo ekseni bahlangana emfuleni uqala ukwakha izitini abazidayisayo ezakhiwe ngodaka kanye notshani. Uziningi Phetha oneminyaka engu-50 uthi uqale lo msebenzi kusukela ngonyaka ka-2006 nathi sekumenzele lukhulu empilweni ukunakekela umndeni wakhe. Asinamadoda. Imali sisebenza ngasodwa, umuntu umazibambele, uyazibambela, uvuka uzibambele. Kuze uthola isinkwa etafuleni. Uyahamba kuqala bese ulithela amanzi udaka, uyalixofa, uyalinyathela ngenyawo uliqove, luthamba udaka, sewusika utshani ufaka utshani. Kwenzelana ukuthi luqine. Isitini sakho ziqine izitini. Yize lembokodo ithi lo msebenzi wayo uyaphilisa kodwa ithi zikhona izinselele ebhekana nazo nengafisa ukuthi ithole usizo ngazo. Impilo iyaqhubeka iyaphambili ngokusebenza kwami lesitakeni ngoba angiphumi ngemzini abantu ngiyocela. Ngiyakwazi ukuthi mangize la impuphu ngiyayithola, yonke into engiyidingayo nje kwami ngiyayithola ngokuza kwami la esitakeni. Mhlambe mebe ngasiza nje baxhase ngeshelter. Esingakwazi ukubeka khona nezinto zethu ngoba zibuye basintshontshele khona la. Ezindabeni zeGagasi FM Nompendulo Ngubane ebika eHashini eMaritzburg. Gagasi FM News.